Siyanibingelela abathandekayo egameni elihle lenkosi yethu uJesu endaweni zonke la nisibukela khona kulesi sikhathi se-lockdown sisemakhaya kade sagcina ukuhlanganyela ndawonye endaweni esijwayele ukuthi sihlanganyele kuzona kodwa sibonga uNkulunkulu osenzela amathuba yokuthi noma sisemakhaya kodwa kube khona indlela ukuthi sihlangane kanye nani in your comfort zone emakhaya enu basedlulisa umnyalezo kaNkulunkulu njengoba unjalo empilweni yethu. Sizothi ke bathandekayo hlala nje ekhaya urelaxe ulalele izwi kaNkulunkulu elizoqinisa, izwi kaNkulunkulu elizokunikeza amandla, izwi kaNkulunkulu elizokwakha, izwi likaNkulunkulu elikwenza ulibone ikusasa noma ungasaliboni wena ikusasa egameni likaJesu. Sesikhona ke bathandekayo thatha nje nawusondeza iBhayibheli lakho eduzane kwakho bese ke sikhuluma izwi likaNkulunkulu mina kanye nawe egameni likaJesu kule mzuzu embalwa, then I'm out of your way and you are going to be blessed in Jesus mighty name. Izwi likaNkulunkulu encwadini kaNumero chapter number 31 verse number 48 and verse number 49. Numbers chapter number 31 verse number 48 to verse number 49. Izwi lenkosi lifundeka kanjena: iziphathimandla ezaziphezulu kwezinkulungwane zebandla, izinduna zezinkulungwane nezinduna zamakhulu zasondela kuMose zathi kuMose, izinceku zakho zibale onke amadoda empi asesandleni sethu, akwasala neyodwa yethu. Verse 49. Izinduna zakho zibale onke amadoda empi asesandleni sethu, akwasala neyodwa yethu. Amen. Ngithanda sifunde ke nencwadi kaExodus chapter number 9 verse number 4. uJehova uyakwahlukanisa imfuyo yakwaIsrayeli nemfuyo yaseGibhithe, kungafi lutho kukho konke okwabantwana bakwaIsrayeli. Amen. Baba wethu ongcwele, izwi lakho leli liyaphila, izwi lakho leli linamandla, izwi lakho leli lidala okungekho likwenze kube khona, izwi lakho leli uNkulunkulu liphefumule nguwe, dala okusha Baba wethu ongcwele phezulu kwempilo zabantwana bakho besalalele emakhaya ngamandla egama negazi likaJesu omgcobileyo. Thatha udumo Baba nenkazimulo akube ngokwakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sisaqhubeka nabantwana bakho belalele, dala okusha phezulu kwempilo yabo, kuyisithemba lapho lingeke khona. Qinisa abantwana bakho abezwa ngathi amandla abaphelele la kulesi sikhathi, ukuze udumo lube ngolwakho egameni nasegazini likaJesu. Amen and amen. Bazalwane bami, uNkulunkulu ubeke lento kimi namhlanje kuyisonto engathi ngayikhuluma nawe lapha ekhaya ongibukele khona, ethi angishare kanye nawe ukuthi uNkulunkulu abangabakhe uyabafihla ekhathini la khona kunobunzima. Ngamanye amagama lo uNkulunkulu esimkhonzayo uNkulunkulu ovumela abantu bonke ukuba bangene esimeni, kodwa mabengena esimeni umehluko phakathi kwabantu bakhe nabantu nje abadalile ukuthi abakhe mabengena esimeni uyabafihla bephakathi esimeni. Angazi noma niyangizwa bazalwane, uNkulunkulu uyakwenza ukuthi abantu bangene bonke esimeni esisodwa, kodwa abakhe ebese yabafihla esimeni abangene kusona kanye nabo bonke abanye abantu. uNkulunkulu wathi angizoyikhuluma nawe lento ukuthi ungakhali, ungasoli, ungaphela amandla, ungapheli ithemba, kuze kube manje sifihlwe isandla sikaNkulunkulu esinamandla, sifihlwe isandla sikaNkulunkulu esabhotshozwa amanxeba eKalvari. Ithi iBhayibheli uIsrayeli uyahamba uye empini uyolwa nesizwe sakwaMidiyani, maye silwa naso wasinqoba, maye sesinqobile wayesebuya impi yakwaIsrayeli. Ithi ke amadoda ayephethe impi yakwaIsrayeli nezinduna zeza kuMose zazomripothela ngohambo lwazo. Lithi iBhayibheli verse number 48, mabefika bezomripothela bamtshela ukuthi nceku inkosi njengoba kade sambile siyolwa, uthi ke izinceku zakho, bathi ke izinceku zakho zibale onke amadoda asesandleni sethu, akwasala neyodwa yethu. Okusho ukuthi ngamanye amagama the report abayibuyisa kuMoses bathi sile empini, safike salwa empini, safike sanqoba empini, sabuya empini. Masibuya amadoda ebesambe
sihambe nawo siya empini sibuya nawo onke sesiwamalile akusalanga neyodwa empini ngamanye amagama kade besempini kodwa empini akusalanga noyedwa empini ngizothi namhlanje sisempini webazalwane South Africa sisempini webazalwane sisempini kodwa kulembe sikuyona ngizomemezela ukuthi abamethembayo nabamkholwayo ngeke basale kulembi ngoba uNkulunkulu abangabakhe noma bavumela bengene esimeni kodwa uyabafihla ezimeni abangene kuzona ngakho omunye ohlabelelayo athi namhlangosi athi ngiyamangala ngoba mangibheke emuva ngazi yokuthi ngidlule kanjani la ngidlule khona mayebalwa amadoda onke abuye empini atholakala ukuthi abuya aphelele ngizomemezela ukuthi after this battle after this war of coronavirus lockdown we shall come out better than before sizophuma singcono kunasenkaleni uma kubalwa ngeke sasala kulembi ngizothi kuwe angeke usale kulembi ngizothi umndeni wakho ngeke usale kulembi ngizothi abathandiweyo bakho angeke basale kulembi ngizothi abaseduze kwakho angeke basale kulembi ngoba lo Nkulunkulu esihamba naye noma singene empini kodwa akavumi nathi ngemzwile uDavide 23 amahoba athi noma ngihamba esigodini senthunzi athi lokufa athi kodwa nginalo uvalo athi ngoba yena unami ngoba noma usebumnyame kodwa isandla sikaNkulunkulu siphezu kwempilo yakho isandla sikaNkulunkulu siphezu komndeni wakho isandla sikaNkulunkulu siphezu kwezinto ezibizwa ngawe angeke usale you shall not die in this battle you shall not die in this war because greater is he that is in you than the one that is in the world mkhulu phela lo ongayithi kunaloyo oseswini athi lamadoda athi lamadoda sibuyile empini kodwa masibuye empini azange kufe noyedwa amadoda onke aphelele ngimemezela ukuphelela phezu kwempilo yakho ngezwi likaNkulunkulu ngimemezela ukuthi sizophuma siphelele basalwane bami sizophuma siphelele zinceku zenkosi sizophuma siphelele South Africa when we lift up our voices in one accord to God we shall come out sizophuma siphelele ngamanye amazwi qina unidolo bisibidi ngoba sizophuma masinqoba lempi sizothi mashuwelela ngaphesheya senze njengoMiriam owahlabelela ingoma entsha wathi hashi nenkweli yalo uphonsile olwandle wathi inqola sikaFaro wayiphatshisa amashodo kunengoma entsha sizoyihlabelela masifika ngaphesheya ngoba lo ngakithi mkhulu kunaloyo seswini athi ngeke avume ubunyawo lwethu lushelele athi yena uyalondoloza olondoloza Israyeli ujaboseli yena kalali uJehova igama lakhe somebody shouted amen uNkulunkulu uyavuma ukuba singene ezimeni kodwa masingene ezimeni uyanqaba ukuba siphelele ezimeni ngoba yena ezinye zezimo asivumele ukuba singene kuzona ezokusifundisa nokusibonisa amandla akhe ukuthi mangakanani phezu kwempilo yethu uthi ke mawufunda Exodus esifundile uchapter number 9 lithi iBhayibheli uverse number 4 wakhona uma ngabe kuza inhlupheko eGibhithe sizobulala abaseGibhithe lithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma lamazwi wathi uNkulunkulu ngizohlukanisa weMose ngizohlukanisa imfuyo yabaseGibhithe ngihlukanise nemfuyo yabakwaIsrayeli uthi mase kufa uthi abaIsrayeli imfuyo yona ngeke ife eyabakwaIsrayeli imfuyo yona ngeke ibhuphe ngoba lo Nkulunkulu abakuye bavumela bangene esimeni kodwa uyanqaba ukuba into zabo ifele esimeni ngisothi lo Nkulunkulu makanqabe nawe lo Nkulunkulu
makanqabe nempilo yakho, lo nkulunkulu makanqabe nezinto zakho, lo nkulunkulu makanqabe nekusasa lakho, lo nkulunkulu makanqabe anqabe nezinto zakho. Angazi namhlanje ngizokhuluma nobashi, kodwa uzothi kuwe uyawusinda wena empini, uyawusinda imfuyo yakhe empini, ngoba izwi lakhe liphilile, izwi lakhe linamandla, izwi lakhe linguye. Ukhuluma kwalo kuphelele, ukhuluma kwalo kunamandla, uphelele ukhuluma kwalo kushintsha izinto okwakuthiwa ngeke zashintsha. Masibuye empini, akufanga noyedwa, masiphume empini sibuye siphelele, sizophuma siphelele, sizophuma sindawonye, sizophuma sinamandla. Ajobhalayo esengivivinyile athi kulo mlilo, athi ngizophuma, athi ngishe ngegolide. We shall come out in the name of Jesus. We shall not die in this situation. We shall not die in this coronavirus incident, but we shall come out in the name of Jesus. Uthi akufana noyedwa ebesethi nemfuyo yethu baseGibhithe atheka Israyeli ngeke yonke. Noma baseGibhithe ifa, kodwa abantwana bakaNkulunkulu ayizukufa yonke. uNkulunkulu uzokulondoloza, uNkulunkulu uzogcina izinto zakho, uNkulunkulu uzofihla, uNkulunkulu uzonqaba nawe, ngoba uNkulunkulu uyavuma ukuba singene esimeni, kodwa uyanqaba ukuba kufinto zethu esimeni. Ngimzwile ngelinye ilanga uNowa kwehluza umqolo, bafa abantu babhubha, kodwa uNowa ngoba wayithandeka elungile kuNkulunkulu, into eyabulala abanye yena yamphakamisa. Bazalwane, lesimo esidlula kusona singakwenzi ube ne-lockdown, but asikwenzi ube ne-locked up. Lithi iBhayibheli uNowa was locked up endaweni ephakemeyo. Ngamanye amagama ephuma kuzamcolo, waphuma esiyoba umlilo, wangena ngesiyela umlilo, kodwa makuphela uzamcolo kwaba nezinto ey'phulekayo kwenqabe ukuthi kudlula i-lockdown, wena uphinde ube worse, uphinde ufane nasekuqaleni. Kule lockdown kunezinto befanele uzibambe, khona izinto ofanele uphume nazo. Ungaphumi empty handed, ungaphumi ungazuzanga lutho, ungaphuma ungatholanga lutho. Ngamanye amagama ley'nsuku ovaleleke ngazo ekhaya, akube nezinto ey'vulekayo engqondweni yakho, akube nezinto ozoyikala empilweni yakho, akube nezinto ozophuma nazo. Othi uma uphuma ngale, uNowa wangena ngesiyeni umlilo, kodwa after the flood, the Bible says, according to Genesis, he became a farmer. Lithi waba ngumlimi, uNowa waba ngumlimi, ungene ngesiyeni umlilo, kodwa makudlula i-lockdown yakhe wasibusha uNowa eseyifama, sibusha uNowa eseyumlilo. Ngizothi nakuwe mawuphuma kulesi simo usho ungasafani. Ajobhala iBhayibheli esangivivinyile kulo mlilo, athi ngizophuma, athi kodwa mangiphuma ngizobe ngishe ngegolide, mangiphuma ngizobe ngasafani nayizolo, mangiphuma ngizobe ngasafani ngonyaka odlule, mangiphuma ngizobe ngasenjengoba kade ngisha. Uzophuma nawe. Mukeli wami ngishomemezela ukuthi uzophuma kulesi simo. I don't care, I don't know ukuthi what you are going through, but the word of hope upon your life, I have come to bring the word of hope that you shall come out in the name of Jesus. Angeke hlale kunje, angeke hlale kunje, kodwa uNkulunkulu owamkhipha uIsrayeli eGibhithe lakhe uzokhipha nawe. Kodwa uNkulunkulu owamlwela uGoliathi, owamyela uDavida kuGoliathi, uzomlwela nawe. Owakugoliathi uzophuma kule mpi, uzophuma kule ngxaki, uzophuma kule nkinga, usungcono kunasekuqaleni. Lithi iBhayibheli nemfuyo yabaseGibhithe izothi mayifa, kodwa ka-Israyeli yona iyohlengeka. May the Lord ahlenge imfuyo yakho, may the Lord ahlenge izinto zakho, may the Lord avikele ikhaya lakho, avikele umndeni wakho, avikele umsebenzi wakho, avikele izinto ezibizwa ngegama lakho. Kuthi masekwenzekile konke, kodwa masifika ngaphesheya, kuthiwa ukuthi ngaphesheya, sifika ngaphesheya nawe ungobalwa kwabaphilayo, awubalwanga kwabafileyo.
kanti ingozi eyodwa mntana sekhaya yokuthi ungafi uphila. Let me say it again. Kanti ingozi eyodwa yokuthi njengoba ukhona ungafi uphila nje. Ungathi ungene kwi-lockdown ukholwa uphume kwi-lockdown ungasakholwa. Ungathi ungene kwi-lockdown umthanda uNkulunkulu uyaphuma kwi-lockdown awusamboni kahle. Ungathi ungene kwi-lockdown umethemba uNkulunkulu uyaphuma kuyena usiyangabaza ngoba uNkulunkulu izimo asifaka kuzona ngoba vele phela yena ungumavela ngezimo. Ubonakala kithi ngezimo, uvela kithi ngezimo. Without situation we cannot see God. Ngaphandle kwezimo asikwazi ukumbona yena. Ukuze sibone amandla akhe, ukuze sibone ubukhulu bakhe, sibhekana nezimo. Shadrach, Meshach no-Abednego babhekana nomlilo, wabonakala emlilweni. uDaniel wabhekana nomphandi wengonyama, wabonakala emphandweni. uPetru wabhekana nejele, wafela ejele. uPaul noSila bavalelwe ejele ngenxa yevangeli, bamdumisa bengaphakathi, wabonakala evula iminyango. uDoka wabonakala evuka. uLazarus wabonakala evuka ethuneni. Mase kufika uJesu wabonakala phakathi kwabantu ababethi uLazarus ufile, ngoba lesihamba naye ubonakala ngezimo. Kufanele sidlule ezimeni bese kuvela ubukhulu bakhe, ngoba yena ungumavela ngezimo empilweni yethu. Namanje uzovela empilweni yakho. Namanje uzovela empilweni yakho. Ngiyazi amaningi they are going through some hardship, they are going through some stuff, they are going through some situation, circumstances, tribulations, but ngizothi mntana sekhaya ungagive up. Uzovela nakusho ngoba ungumaveli. Inhloso yakhe noma inature yakhe uvamisile ukuthi avumele izimo zibe khona. Singene thina ezimeni njengabo bonke, kodwa sithi uma sesingaphakathi ezimeni uNkulunkulu bese ngasavumi nathi. Uthi umlilo uvutha kodwa sibonakala isikhazimula, sibone nabantu bebengasiboni. Ngizothi mina khona abantu abazokubona bebengakuboni. After this esengivivinyile ngizophuma ngasafani nasekuqaleni, ngizophuma senginjengegolide. Lo Nkulunkulu esimkhonza mntana sekhaya uzokhipha izwi lakithi, lizophuma izwi lakithi nakulesimo esidlula kulona ngegama likaJesu angigcobileyo, in Jesus mighty name. Amen and amen. Ngicela sithandaze nawe lapho ukhona egameni likaJesu. Mangabe uyagula, mangabe unezimpi, mangabe unenhlupheko, mangabe unezinto ezilwa nomoya wakho nomphefumulo wakho nempilo yakho, thandaza nami namhlanje egameni likaJesu. Ngikhuluma ukuphila, ngikhuluma amandla, ngikhuluma ukunqoba kwegama negazi likaJesu. Baba, egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga. Sibonga lethubo sinikeze lona, sibonga Nkosi lomzuzu sinikeze wona. Sila Nkosi nabantwana bakho, siyakholwa ukuthi Nkosi lelizwi lakho uNkulunkulu lizoshintsha izinto bethiwa ngeke ishintshe, lizonqoba la bethiwa ngeke inqotshwe khona. Lamandla egama likaJesu amvusa uKristu kwabafileyo, uthi ukuze nimazi yena namandla okuvuka kwakhe. Ngiyakhuleka Nkosi kuloyo obuthakathaka, kuloyo ogulayo ongibukele ekhaya, kuloyo Nkosi onenhlupheko ongilalele ekhaya, kuloyo nesimo esinhlobonhlobo ongilalele ekhaya, kuloyo nezipho ezinhlobonhlobo, kulezavumila mongo, kuleya ngingetshe abhekene nayo. Ngizothi fohla, ngizothi ngenelela Thixo, ngoba ma usengenelele kuyabonakala mangenelela wena egameni nasegazini likaJesu. Bacela ubalondoloze, ubaqinise, ubapha amandla abantwana bakho bogijima leli banga abalibiselwe, in the name of Jesus. Amen and amen. Siyabonga kakhulu bathandekayo ukuthi sibe kanye nani kulolu suku nokuthembeka kwenu ukuthi nibe khona nihlanganele kanye nathi. Sithi uNkulunkulu akangigcina nilondoloze kwelihle igama lomfeli wethu, anigcina niphilisa niphulukise, anilondoloze isandla sakhe sibe phezu kwenu egameni likaJesu. Siphinde sihlangane njengoba siqhubeka nale lockdown iSunday namhlanje, kodwa ke njalo ngomsombuluko ngo-6 o'clock, njalo ngomsombuluko ngo-6 o'clock siba kanye nani, nangoLwesithathu ngo-6 o'clock siba kanye nani. Kanti size siphinde sihlangane ngesonto, kusho ukuthi 3 times a week. It's Monday, it's Wednesday, it's Sunday. Sihlangana kanye nawe, ungalenzi iphutha, hlangana nami ngihlangane nawe. Makhona mina kukhona wena, kukhona uNkulunkulu uqinisile, kukhona kusengenzeka. May God really bless you. Amen and amen.